bese kuthi ke mngane yakwethu nganza kwethu into ebalekile kakhulu ukuthi ke lento kaMaskandi isuka kude. Isuka kude kakhulu umlando wayo egameni lokuthi ubaba uBhodloza ophushukela umfazi omnyama ongenize emfisa ingane zoma ubaba uShobeni ubaba uSixhobo Mpungampungazi zilisizwa ubhekumuzi lithuli bayikhandile yonke lento kuthe nje sebeqala sebehlanganisa isisonto yathi waqhamuka oshwini ekhaya after uBhodloza kwaqhamuka uKathito ngoba umakata sethu kubadla idolo ukapita phela yabo yonke bobosala bakuthola abane knowledge uthi nizomtshika untombazana yambuka samuzungeleza zithi fika umselo Mchunu ngale funa umbukele eduze ngoba uyikhawe Kathito funa ukwazi lokho ungangigabazi futhi ukwazi ukuba nenhlanhla kahle hle wena uthi abombeki ngokwenkululeko kaMaskandi ngoba uqhamuke emveni kukaMandela uMandela wethu kuthina uBhodloza emveni kokuthi qhamuke ke uMandela wabamba 5 years wasiqhamuka uBhodloza emveni ke kwasiqhamuka mina ke ngumsholozi nguzuma mshini wami we baba yena uyami bambesela asibuyaka lokho wasekandla lokho yini kandla amahlata amnyama sekhuluma ubucela kodwa ke nganza kwethu ngiyayisimplify nje ukuthi ke ibaleka kakhulu leyo ukuthi uMaskandi uqhamukapi abantu abadumise uMaskandi bawubeka on top of the map umculo wamantombazane amashitsha amhlophe ingane zoma imithetho ehlabusamila bese kuzoba isigaba esibalekile futhi lesike sokuthi ke okuthatha ke umfiseli makubane ngane zamfisa obheka umuzi lithuli ophuza ikhemisi azomnyama bakhile imali wase kuzongenela ke oshwini impekhala baqhamuka nesitayile esingajwayelekile uMaskandi bathi uMaskandi bawubeka phezulu ezingeni elingacatshwanga ukuthi lale fika ngoba kangangoba uMaskandi buqala ukuhlukanisa unyaka egameni likaMaskandi ushwini impekhala uMaskandi uqala ukuhlukanisa unyaka uyeke ukuthi ngaleso sikhathi kufanele behlukanisa unyaka kwakungabazeka ukuthi umuntu omnyama oyibhinqa angahlukanisa unyaka into okwakuhlangana namadoda athi zingavumelana kwangakavotwa ingakho ke wagcina ngabazeka kodwa ngokusebenza kaNkulunkulu wathola indasibi yama radio ihlukanisa unyaka iqhawula kithi ingqondo yethu after Bodloza into eyenzeka ukuthi le ngoma athi uyayidlala ethi ngafa ngafela ubala okwakuvele kufanele kuba yona ehlukanisa unyaka wagcina eyidlala late yaqaphakela enyakeni omusha 2004 wayesikuyimali idlala iMalaika leyo nto ke yakhombisa ngokusobala ukuthi wakwedlozi nangokukaNkulunkulu nangokuMaskandi uMaskandi wokuhlukanisa unyaka ngo2004 ushini ekhaya into ke engibalulayo njengamanje ke ukuthi ke izolo ngithole nje isimangaliso